ngagcine seningenelela le ndaba ngagcine ngamthola baba kodwa ngamfihlela. Uthola baba wakhe. Uthola ukuthi ubani lo ba? Yes. Awukhuluma phela. Mangithola baba wakhe, ngithola ukuthi baba wakhe ubaba ungizalayo usisi wami. Baba, ayikho into engitshela wona. Ayikho. Manje ngitshela leyo mina. Ungalingi nje. Laba kashana kamenze yaphuza umlazanga ameva nina bendlondle nophaphe ekhanda enhlala sezantsi kuyifunda zonke ekhona eNingizimu Afrika. Nina bembube asibingelela sithemba ukuthi abantu ke baphilile bakahle. Isifundazwe sikusona ke iKZN abanye abantu kwaZulu-Natal. SiseDurban la sikhona. Sikhuluma nabantu abahlukahlukana sizwe igaxa beza nazo. Kodwa kuleli side sikuyo namhlanje sisesihlokweni sohlelo lwethu libizwa ukuthi angimazi baba. Sikhuluma nabantu ke sizwe ukuthi ubani babo wakhe uyamfuna wayigcina kuthiwa ngaye singamthola kanjani singamsiza yini makwenzeka somsiza ndlelani yona into esize ngayo igama lami uKing Sichaka ngalapha kaloku uqhubeke subscribe ulike ucomment sibe nawe esikhulu ake sizwe ngiphathwe intokazi ezimbili namhlanje angazi kwenzeka kanjani ngoba imvamisa ngijwayele ukuhlala umuntu oyedwa othi angimazi baba namhlanje ufike 2 singiqale ngapha sabona Yabona futhi. njani Yaphela kunjani? hayi sikhona ngibekele ngapha uyaphila Yaphela njani? ngikho kuba igama Amanda. ubani Usimtholile. okay ngitshelile ingane zakho ukuthi ubani ufike eqala bazoqala ukukhuluma ya Mina ozoqala ukukhuluma futhi. yeah Sanibona igama lami nguSimtholile Cele osuka eMkhomazi ngibhalele la ekhaya ngoba nginesimo sokufundisa ubaba. okay Mina ngisuka eMkhomazi ngikhuliswe isonto lamaRoma. Umama wami engaziyo ngakuthi washona sasemncane engozini yemoto. So mina ngifuna ubaba kahle kahle engikwaziyo ngithema ngifuna ngizofuna la eThekwini umsebenzi kahle kahle ngizofuna umsebenzi ngizofuna umsebenzi sema ngifike eThekwini kwangenzeka le ndlela engicabanga ukuthi ngasuka emakhaya ngizomsebenzi kwangenzeka ngangafumaneki umsebenzi so ngale ndlela bese ngiye emeni ofesa ngathola nangu sisi la bese ofesa khona so kwathi kuphela indawo uhlala angisenayo ngale ndlela kwanayo ngendlela yeminyaka mina iminyaka u20 angikwazi bangathola indawo yokuhlala ngoba semincinci ngase ngathola ke usisi wami kwazi uncupisa kwabo kubo wandihlalisa kowabo semasitala kowabo ngase ngimchazela kusisi lami ukuthi mina njengoba ngikhuliswa amaRoma ngizendleleni zokuthi ngizofuna ubaba eThekwini so maye uthe ngokuhamba kwesikhathi wafumana isithombe ubaba wami ubheka umuzi engikwaziyo ngayo ubheka umuzi ubheka umuzi kodwa engikwazi ngayo ngisho ukuthi ubheka umuzi and nesithombe sakhe so uthe usisi wami ngimchazela ngayo ubheka umuzi washo ukuthi naye unayo baba kodwa yena akakho kusho akakanandaba nokuthi ngamfuna ubaba kodwa yena ngoba kubo isimo sakhona simi kahle akufani yena kwamina njengoba ngikhule ngamazi mama kunzima ngokuthi yena kunzima ukukhulu ngaphandle kwesandla sikamama nesababa so mina ndikwazile ke ukuthi ngizohlala nosisi wathola isithombe ke sikababa sisi uthe mayithola isithombe endlini but hawu ngaba leso sithombe sifuna yisababa yile lo baba leni umfunayo ngoba nami ubaba wami phela lo okwelesi sithombe sase sifumane ngaleyo ndlela ke baba ukuthi yena sifuna umuntu oyedwa alright sisake sizwe kuwe usecazile uyasho ukuthi inhlanganiswe umsebenzi ebezawufuna wona washo ukuthi ukhona vele eduze uyasebenza wambona ukuthi akanalo ekhaya naba bangani nagcina nihlala ekhaya seyichaza kale sithombe ukuthi ukubona le ithombe efanayo wena ubukade right without ubaba ungenankinga kodwa inkinga yakhe eqala amasuzo efuna ubaba ngichazele ukuthi senihambe kangakanani nifuna lolu daba niyasizakala kodwa sanibonani igama lami ngu-Amanda Ngakhumalo ngisuka eMzinto khona-ke ngokuhlala khona la around eThekwini ya khona sathi ukumfuna ubaba sabe indawo eningi wasesabe nama-factory akukho la singangakhona simfuna and benginomuntu elihlekisana naye engize ngagcina sengimthumela isithombe lesi ngimkhombisa ukuthi sifune nangubaba esimdingayo kuthe ekuhambeni kwesikhathi-ke samfuna ubaba samfuna wagcina sesilahlela namathemba ukuthi singamthola ubaba loyo sithe mengisendela ubhuti lo engihlekisana naye waba nakho lokho ukuthi asifunise samfuna egcineni
kwaba nalokhu ukuthi akasanandaba nokuthi simfuna ubaba, ngiyamfonela, ngiyamtexta, lutho kodwa ukuphendula. Ngithena lapho-ke ngase-ke ngikhuluma nangumngani wami lo engithola ukuthi usewusisi wami ekugcineni. Ngathi-ke nginenkinga la ukuthi nginomuntu engihlekisana naye, ngimsendela isithombe lana, uma ngimsendela isithombe ngoba wabona ukuthi sakwazi ukuthi simfune ubaba lo. Kwathi ekugcineni akasafuni ukungibhekise enze konke kade ngikudinga. Lapho ngibe nokudideka phakathi ngoba ngikhulelwe. Kulokho ukukhulela kwami angazi ukuthi ungabe udiniswa ukuthi ngikhulelwe noma ilesithombe engimsendele sona. Ngoba sithi ngithi ngiyamfonela ngimzame nangefoni yami mngani wami lutho ukumthola. So manje-na-ke size soza nalana ngoba sithi sesidinga naye-ke manje ukuthi akafike la akasichazele kabanzi ukuthi na noma mhlambe khona ulwazi analo ngalokho noma kwenzakalani asazi. Wena ngokwakho ngiyakuzwa kaSisi ukuthi ukhulele eSonto lamaRoma ufika la eThekwini Njakazini. Wena ubuvele nefamily ohlala nayo which is the side kamama. Ukhona obabuzayo kubona bathi ngiyababuza basho ukuthi ukhona yena inkinga bamazi washona ngakuphi ngoba kwakuwumuntu othanda kakhulu amantombazane. Sona bagcina benomana bengasazwani kahle kuba nokungqabano khona wagcina emdubile wahamba umama wayohlala kwenye indawo nobaba nawe wasuka ohlala kwenye indawo kwaphela kanjalo futhi nami ngibanga naso isidingo sokuthi lokhu ngimbuza lokhu ngixaka kakhulu ngaqhubeka nje ngahlala noma wami kwabe sasirathi ekhaya. Manje nasi sile ekhaya la usuka khona akekho nowazi umkhondo nje ukuthi baba wakho washona ngaphi? Hayi akekho. Ngoba thina sizamile samfuna lo bhuti okhuluma ngayo. Mhlawumbe ukulandelela ngoba okwethu mase kulandela uthi unyamalalile kodwa uyena umuntu obekulekelela ekutheni nifuna ngalesi sithombe. Wanyamalala wangazi ukuthi nibangeni unomntwana omkhulelo wakhe sikhuluma nje. Simfunile ngoba sikholele ekutheni mhlawumbe kukhona okunye esizokuzwa ngaye-ke mhlawumbe ecwaningeni kwenu ukuthi ukuhambe kwafika. Siyayibona le yenu phambili kodwa ke sibone le yesithombe ukuthi-ke mhlawumbe yena ngokwakhe ucabangayo. Niredi ukuthi nimbone lapha sikhulume naye. Hayi siredi. Sure. Yes. Ngithembiseni ngiyanilo ngani kakhulukazi wena. Hayi kuzodepend ukuthi kuba kanjani. Uma ekhuluma into engayizwa nje kahle hayi ngeke kuze kube right. Kahle mawengane ehlisula. Alright, asambeni-ke siyothola ukuthi ubhuti siyamthola nisiza ukuthi lakhe iside ekuthini ngokuphenya nokuthola ubaba olezinto ezembili eseduze kwakhe. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Right-ke asiphinde sibuye-ke esigabeni sethu sesibili. Niyakhumbula ukuthi isikhathi sisithela besithe sahamba siyobheka umbhemu abathe nayo ingxenye yesesitori sizwe ukuthi mhlawumbe kukongakanani akwaziyo kukhona nangasisiza ngakho ngoba simlande ngenxa yokuthi lesi sitori siyindidanyana. Kodwa-ke ngenxa yokuthi kunenhlafanyana yethemba lo muntu okuthiwa naye uyabandakanyeka ekuphenyeni. Ake sizwe ukuthi wahamba afika siqala ngokumbekela ebhodi sabona. Alright. Ubani lenkosi? Igama bengiMoses Sibongo wamhlongo. Hani yakwethu, Jomani. La ngihleli nentokazi embili. Khona yazi intokazi? Kukhona ngiyazi intokazi. Hayi khombe mfowethu usukushayela. Yini? Kuhamba ngalawo. Yiyo le? Yona ngesikhathi. Suka. Uyazolapha. Ngasho ukuthi kuwumuntu engithandana ngakho for iminyaka emibili. Angisathandana. Angeke ngisho kanjalo. Ngazofuna ukuthini. Right. Obhuti la sinosisi la. Ngicabanga ukuthi ngangcono sisukuba uwena omethulelo udaba ukuthi kungani simbiza kungani futhi engxanye lenkulumo yethu. Awunankinga? Ayanankinga. Hayi umethulele ngani. Sawona bhuti. Bhuti sithe masiya ngokufika kwami eThekwini ndiyaqhuma fama uyandasa. Mina benomngane akeni lo bethi ena xa ekunikeza isithombe lo thema inikeza isithombe wena wasibloka futhi engicela ukuthi
wenzele mina ntama unginikeze incazelo encane kuyabonakala ukuthi mhlambe kukhona okwaziyo ngoba uthe manginikeza isithombe nawe andicela bhuti uba undisize ntama usize wenzele mina-ke angisangendawo kulento eniyithethayo ngicela ukuthi wenzele mina unginikeze lento engiyifunayo ngoba kuyabonakala ukuthi ulwazana oluncane olukhono laziyo usisi uthema ekwenika bhuti isithombe lesithombe asifunayo ngifuna ubaba wami lesithombe akunikeze sona kanti naye kwenzeka ukuthi naye ubaba wakhe engicela ukuthi ba usinikeze umkhondo ukuthi ingaba wazi kuphi lesi isithombe akunikeze sona Takaba cha indaba la khona into ekhumbulayo isithombe wanikeza sona kuthiwa intokazi le enthandane naye beyifuna ubaba wakhe Indaba yesithombe wabo ithanda ukuba nzinyana ngoba awunawo amanzi lapha. Awunawo amanzi. Hayi awekhetha usathi asibesincane sibesikhuluma ngoba angazi singaqala ngolokho. Mina no-Amanda sinemnyamleli sitshola and yonke into isihambela kahle and okukhulu khona sami silindele lizayo. Khona umntwana silindele lizayo. Yonke into ihamba kahle phakathi kwethu ngaphandle kokuba kufike nango umnganakhe. Umnganakhe uma efike empilweni zethu afike ngokukhala usizo lomsebenzi lokuhlala le ndawo. Uzogcina sekutheni agcina sefuna ukwazi ubaba wakho impela nobaba wakho amzalayo. Ugcina sihamba indawo agcina nami sengiyingenelele as umuntu wami engithandana naye ilwela imhlupha le ndaba ehlale njalo for ekseni engichaza indaba yakhe njalo masikhuluma ngibekela indaba yakhe agcina sengiyingenela le ndaba kwenzakalani agcina sengiyingenelela le ndaba agcine ngamthola baba kodwa ngamfihlela. Uthola ubaba wakhe uthola ukuthi ubani loba awukhuluma phela mangithola ubaba wakhe ngithola ukuthi ubaba wakhe ubaba ungizalayo baba ayikho into entshela wona ayikho manje ngitshela leyo mina ungalingi nje and bafo lento eyihlazo yamahloni ngale ndlela ukuthi nami angazi nosufa yini bengingayenza bengingaqala ngokuphi bengenzani because lento eyihlazo nasemndenini angeke nje ngize ngila into engitshela yona mina angeke ngeke nje ekhaya ihlazo bengikwazi umane ngipile ngale nto ngazi ukuthi bengilala nodadewethu sure ayikho into engitshela yona mana ngesikhathi eqala ekhuluma lokho ekhuluma ukuthi akamazi baba udinga ubaba ubekhuluma ngamagama uqala ukubona ukuthi ufuna umuntu ofana nalo baba wakho okuzalayo sekukhombisa isithombe ngoba sefana nesithombe sure uyasangana wena ayikho into engitshela yona kodwa manje bafa ukhala ukuthi wena unyamalale wavelwa ngasho lutho wathi nya enosisi ukhulela ubephika ingane nje kuphela ayikho into eyishoyo ayikho ubuyazi indaba engane ubuyiphika cha indaba engane bengiyazi but emva kwesithombe indaba engane ngibothi ngizaqhubeka sure ungabe ngisanganela sis hayi into layitheka yodaba la nina ningaba ndawonye mina ayikho lonto wena nosibaro wakho ubhuti wakho ayikho nje lento leyo yena kubaba usaphila washo wazi yonke ngale nto nami ngididekile ngazi yini ongayazi eyokuthi awuyazi into engiyaziyo ubaba sengozini yemoto wasweleka engingakwazi nje ukuthengisa kona ila esagcina ukumgqibela khona ethuneni lakhe la angakwazi ukumbona khona and lento indida ngempela bakhona nengane izothiwa nike phoma indaba yengane engifuna ukwazi ukona-ke ingane ngisikwazi ukuyigcina ukwenziwani ngalowo mina ngisanganele webhuti ngangihlanyeli nje mina
Awucabanga ukuthi lento ofuna uyithathe ise kubantu abadala usho ngoba nawe ubungazi bathi udadweni ubunentombi wena. Mase kutshela ukuthi naso isithombe uyabona ubaba wakho akulona iphutha lakho. Ingane ayikwazi ukususelwa into nawe ngeyona iphutha ihlazo lakho. lingimina bafihlazo. Yes ihlazo kodwa sekufanele ubhekane nayo. Asikwazi ukubulala umuntu ongenacala ongenalo ihlazo ongenzanga lutho. Engathi ubalela ihlazo. Isiphi story mangahle kuthiwe njengamanje lamagama wakhipha ake ngixwayise ukuthi abantu besifazane babamba amagama washiya. Ibeletho lengane useyikhulisele yena. Bese kukhumbuza isindala Jona wawuthi ayibulawa. Uzozizwa kanjani? Khuluma phela. Umzima lo mbuzo. Angengiphatheke kahle. Kodwa ke futhi nangu sisi la ngiyakubona ngisho ukuthi kungcono kwakhe. Mhlawumbe yena into enza ukuthi abe ngcono ukhule esayidini kamama impilo beqhubeka even into engamazi baba efuna ukumazi baba kodwa enganaki kakhulu abakhona abantu abanaka. Lo ukhule njengentandane ehlala esontweni. So now ufuna iclosure ifamily yakhe. Ubungemenzeleke ufefe ukuthi mhlawumbe alibone ithuna abone ukuthi ukhuluma athi no auntie nawe njengobhuti wakhe nazana. Nami ngiyafuna phela ukulibona ithuna. Ubaba wami. Ngiyafuna ukulibona. Sizofika nomzulu ozala umfowenu. Ayikho ke nje leyo. Elayithe. Uthini uthayithe yonke? Ulungeke nawe. Ushuthu Cela ungeke. Emuva manje sibesikubana Cela ungeke. Basifocus ukuthi siyaphi ngempilo. Ingane yabona ukuthi siyazalana la. Bakhombisa ukuthi nolababa ngakwenza lo kodwa indaba ngayithatha ngoba ngasho ukuthi ukhona umuntu ukubona osafana njengobaba obhuti kababa. Okay. Okuyena ongabachazela kabanzi ukuthi kusukela manje siya ngakuphi sikwazi ukuya phambili. Yeah. Ngoba nami njengamanje ngididekile and engane ngidida kakhulu and ngiyaunderstand ukuthi usuphile engeke eduze kwakho ubaba. Yadida lento. Yasinda nami yangisinda lento. Kodwa ke bhuti ungasenzela ufefe ukuthi ubayise ekhaya kubo bakubona. Cha ukubayisa ubala akusiyona inkinga leyo. Ingane Ubayisa ekhaya. Okubuhlungu ukuthi ekhaya sebemazi ukuthi lo muntu lo uza nosana lami angazi ukuthi into engizothatha ngiyibeke kanjani ngichaze kanjani. Bazoyizwa kanjani bo. Amaphutha ababo wakho futhi angaweli kuwena. Akulona iphutha lakho la. Wena angithi ubomthando sisi. Akusaluwe nokuphendula lo mbuzo. Sakwenzile. I understand. Kodwa bomthanda eyisithandwa sakho uyibona ifuture naye. Awucabangeleke manje umntwana straight. Ukusangaduki kumntwana akamazi uyise uwena akwazi kuba kwayise la afanele uhambise khona odadewenu. Sacela mfowethu. Akazwakala bo. Sis, elakho lokugcina thini ntama? Hayi ayikho inkinga. Sohamba sobona ithuna kukhuluma nabantu abadala kubona kwenzakalani. Kuleli lakhe mhlawumbe bhuti asilungise lamazwi namanje samile lamazwi ukuthi akususwe ngani. Alzo sinqumo sithatha yena umama nabasekhaya abadala. So thatha abake abadala sengane yakho. Ingane idinga uthando lwakho nje. Awukami uzolinda abantu abadala abakini bathatha isinqumo ngengane yakho. Uyaphila wena udlantambano khona. Ngibuza wena ukuthi ngengane ekhulelwe uthini? Akukho lula namina lokho bafu. Akukho lula. Ngamafufu samile kuthena isizwe. Kodwa amile lapho. Umama nawe nalo ithuba lokuthi ayikhethele. Ukuthi ufunani kodwa Hayi mina ingane ngizoyigcina. Usayishilo. Lithini lapho? Ayingane ngizoyisa emagcekeni omhlongo. Joma. Sis, elakho lokugcina. Bhuti ngiyabonga ngoba nikwazi ukungitholela iqiniso. Kade ndandizama ngithola ikhaya. Akunzima, kunzima kodwa ukhula phandle kwabazali ngifuna ungasho kunzima. Kodwa kunjabulisa kakhulu ukuthi ngigcine ngilitholile ikhaya noma ke kude kwenzeka imistake phakathi kwabantu abazalanayo kodwa nje ngibonga ukuthi into ngiyazi la ukuthi manje ndivakasha ngiyovakashela kuphi bhuti ngoba kunzima phela uhlala awazi nefamily
uthi uma uhleli ucabanga ukuthi abanye abantwana bahleli nakubo emakubo badibene insuku zekhisimusi wena ubhizi uhleli la. Bhuti ngijabule kakhulu abantu bangathini ngijabule kakhulu ngiyabonga nala ekhaya ukuthi ngitholele ibhuti yami bonke kakhulu. Eqinisweni lilonke iqhina liyaphuma embizeni noma ngabe kuthiwa isimo sikanjani. Okubalulekile umndeni uyikusasa la wonke umuntu. Akekho umuntu ongajabuli uma ebona abantu azalwa nabo ekhaya, ngawumalume, ngawu-anti, ngawumzala, ngawubaba, ngawubani. Kodwa nje uma yilunga lomndeni yenza isiqiniseko sokuthi uma ngabe kwenzeka umdingi ubaba ofuna ukumthola impela, nansi i-military grant ngezansi uyasibhalela bese uyasitshela ukuthi ithini imininingwane onayo esingayisebenzisa sisebenzele phe kwakho. Kanza kwethu King Star ngakaluqa sale kahle. It's the Black Life TV.